emhlabeni balulekile igebengu ibekana uphalo alibonge igama lenkosi uma singabekwa uphawu lukaNkulunkulu sizokuba yini bakhona balifisa uphawu lukaNkulunkulu bakhona balifisa uphawu lukaNkulunkulu ukubekwa uphawu lukaNkulunkulu ngoba ngazi ukuthi ngempela lencwadi ikhuluma ithi la ngelosi eqhamukayo kusho yesihlanu yona lezi zinto sezokukhakhila umhlaba sesiyakhaya ngoba lokwavuke yona yathi manini kancane ningaqale nubhubhisa umhlaba ngaphambi kokuba niwubhubhisa siqale sibabe uphawu uma abaseGibhitha uNkulunkulu afuna ukubakhipha uthi uNkulunkulu ngizobhubhisa kodwa nina ababizwa ngegama lami lapha eNtabeni nqumanini imbuzi nqumanini izimvu nithathe igazi niligcobe lapha kuthiwa ama-doorpost